USibu akaqalanga manje ukumhlukumeza uNtobeni. Zange aqale manje. Azange azaqale manje. USibu kudala amhlukumeza uNtobeni. Ngikhumbula ngelanga ngasambile siye eBhishi. Sisetote epipeline. Mengabe bayakhumbula sasihambe nabo sonke singahlali emqashweni owodwa. Because uNtobe waqala ukuhlala nami emqashweni ngize ngibashiye. USibu wafika lapho wahudula uNtobe wamhudulisa kwenja. Bethandana umhudulisa kwenja. Wathi ufunani la? Sabafihlela bonke labo ukuthi uSibu kwenzile lokho. Wahudula uthe uNtobe emethe ekhala ethi ngishiya uNonjabulo ngaphakathi. Wathi uSibu anginandaba nanto nalowo ngizoyokomlanda. Nasi isika. Nasi isika. Nginesika mina sasibu. Kudala aqala ngambuza ngelanga mina engitshele engisendele invitation engisendele invitation yokuthi uSibu uzofika kubo. Ngamfonela wangisendela ngaphuma kwaWhatsApp ngamfonela ngathi mina Ntobe uneshow yokuthi uyayenza lento. Wathi Ntobe wathi uNtobe konke Nonjabulo ngikunikela uNkulunkulu. Mengabe bekudaliwe ukuthi lokhu wena ocabanga ukuthi kuyokwenzeka ngelinye ilanga kuyokwenzeka. Namhlanje kwenzekile.